Friday, mhla ka-18 June 2005. No, 2025, my word. 2025. Yeah. Sandukwamkela ohleleni lokugcina ngci lami uSal Beyonce emsazweni uKhosi FM. Sal Beyonce Mkhize's farewell show. Wow. Yes. Sibingelela umlaleli wethu ekhaya sabona ke emotweni sabona emsebenzini sabona ke eflatini sabona ke emalokishini kuzo zonke nje indawo amavula ukhoze FM lesikhathi siyabingelela sinawe nje kamnandi kuze kushala phela ke ihora yesithupha kusihla sindawonye siphethe ke ingoma zethu zimnandi ngendlela mangalisayo siyafanelisa ukukhabazela namhlanje hawu kuphela Oh man. hawu khabazela Iphupha ngathi khona umuntu uzovula silalela ubuphupha laze lalideke kodwa leli phupha. kanti yakwethu asenantombi 17 minutes before 4 o'clock asabe sengoma eyiqala ngaphambi silapha naSal Beyonce ke sibuye sithi ke bambelela siyajika nengoma embili evuthayo esiphethe namhlanje. Oh yes. Burna Boy, Champion Boy. Hey, Burna Boy. Burning. You go with Burna Boy. Champion Boy, burning. All right, burning. Okay, so she champion boy. I mean, ain't no boy. I'm saying champion boy. When? Oh yeah. Oh no, Sishle. Oh, Imali. yes. Wow. Oh no, Bye, Selby. And I'm going to producer. We're jumping into Oh, thank you. Oh, thank you, my love. Nam gamina I'm like wavesane wabuka umsebenzi iqala lo muntu omuhle awenzayo kunokuthi abheke ukuthi yena uphila impiloni udla hloboni le fruit uphuza hloboni wamanzi udla kudla udluphi uyabona ngiyambonga umleleli uKhosi FM konke indawo la siya khona uPhutshatha siphathele uTshatha uPhutshatha njalo uKhosi nginalama awards enginawo nje ngenxa yokuthini yoKhosi FM nomlaleli ngaso sonke isikhathi ngikubonge nawe Tshatha ukuthi ngakufica emsakazweni usihlele usukhona isikhathi eside umkatshu bomvu wenza umsebenzi oncomeka kakhulu ngoba wathi ungena na ngo2003 kwaduma izulu angithi lisaduma kuze kube imanje kodwa lokho ankazi wangenza ngafila ngazizwa ngumuntu omncane khona ehlelweni uyangishiya ungiyekele ngenze into yami wakwazi ukuthi ngafitha kanye khaxa angazi noma intenhle noma intembi yini lena ukuthi angikazi ngisho ngelilodwa ilanga saxabana mina nawo sangabona ngasoni angahlampe besikhamba manga mhlawumbe sikhohlisa mhlawumbe ngakutshela amaqiniso angazi akazi kodwa nangelilodwa ilanga saxabana angifuni ukuqamba manga kwasabe sathi ukuhlukana kancane for iminyakana ngakukhumbula and then sabuyelana and then nakho manje silana I mean abaphathi bethu abakhona abaphathi bethu abasegoli ozakethu abakhona kuba bonke ozakethu ngiyabonga kakhulu bonke kusola ko Lady D umroza usigemeza Kings Fiso Zimdola Zeal Pindi P nonke ngiyabonga ngendlela eyisimangaliso drama nomfundo wonke umuntu go Dolly ngayinga act ngayinga act 1 minute after 6 bazosicolela bandle emakhaya ngiyabonga kakhulu kukho konke the real Selby Mkhize. Hello Mzansi, welcome to Mgoza Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Farewell to uSal Beyonce njengoba he's leaving Ukhozi FM after 13 years to pursue his career, his professional career, and people are saying, "Oh, hey man, Ukhozi will never ever be the same without him." That voice will always be remembered. So most people, they were wishing her Nkosi yami indlela lenhle basho ukuthi akahambi kahle bamfisela nje konke alokuhle. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. So goodbye.